Hayi ke balaleli emakhaya besilalele lapha ingoma ethi shaya ibray like you die no more, ingoma yentokazi laphana yasemtubatuba uRihanna uma wengane kaASAP Rocky. Siyazi ukuthi le ntokazi ke yazakhela kakhulu udumo ngokucishe ibe ingoduse womunye wabasakazi esibambisene nayo la uTshatha. Kwawukuthi ke isintu sithi akashada umuntu oseneyingane zakweminye imizi. Hayi ke yaphuthelwa kanjalo ke le ntokazi kumanje nje ngabe nje iwumesisi ngobe kwasho ukuthi ke hayi ke yaphapha ke yayozalela ASAP Rocky wasuyiphutha kanjalo ke umendo le ntokazi. Siphinde kunina sithi sisaku February sikwi month of love, kanti ke la ohlelweni lethu i-breakfast show yantambama nisahleli nami umsakazweni nimthanda kakhulu ode ningazi ukuthi nimthandelani uma Thenji. Sithi ke nje sicelebrate i-month of love, sicelebrate inyanga yothando. Njengoba sazi ke nje ukuthi uFebruary inyanga yothando, siphuma lapha ya osukwini olukhulu i-Valentine. Mina ke lokhu nje kwathi inhlongi sigqokela u-red and white because ngiyazi ukuthi uthando luyinto ebalekile ngoba phela iyona yodwa inyanga le ekuthiwa abantu bangachithelani, kuthiwa abantu abathandane, abantu abanikane izipho, abantu abaphathane kahle othandweni. Bese kuthi lezi ezinye ke hayi umuntu akenza kubonayo noma kungenzeka noma yini kusuke kungabalekile ukuthi kuthandane. Kulezi ezinye inyanga sithandana nje ngoFebruary, kakhulukazi ngoFebruary 14. Wena ke ngabe yakho iValentine ihambe kanjani? Ngabe kuhamba kanjani uFebruary wakho? Usibhaleleke noma usisendele imessage okanye ivoice note, niyayazi inamba yethu. Usixoxele ngosuku lakho. Sisakuyona ke i-competition lapho abalaleli bethu bezwinela umncintiswano wokuya eMauritius, all expenses paid. Size sikunike ngisho imali yokudla imbala. Wena nje okwakho ukuthi ugeze, ugqoke, sikunika isuitcase eligcwele impahla ozoyisebenzisa lapha ya. Sinomlaleli ke la oseyingenelile i-competition. Yafona ke manje sifonela umuntu wakhe. Sawubona Wesne. Yes, sawubona sesinjani? Siyaphila, usomsakazweni lana ohlelweni lakho olithanda kakhulu, ngisho ngabe kuthiwa ukazi ulilalele kodwa siyazi ukuthi uyalithanda, i-breakfast show yantambama. Ukhuluma nomsakazi wakho omthanda kakhulu ongazi nawe umthandelani uma Thenji. Kungabe ihambe kanjani iValentine's Day yakho? Wow, ngiyabonga msakazi. Ake ngithi nje ihambe kahle ngale ndlela ongabazi usuyibona. Ihambe kahle ngale ndlela. Yo. Hayi siyabonga kakhulu. Vele iValentine into oyicelebrateayo noma into nje onganendaba nayo? Ngiyayicelebrate ngiyayithanda. Kuhle kakhulu ngoba uyayicelebrate, kuhle kakhulu ngoba uyayithanda. Lana ke sine competition and umuntu wakho ke othi nje ukuthanda kakhulu, uthanda ngothando oluningi oludlula izihlabathi zolwandle. Sinaye la ungenele i-competition. Ungazizwa unjani mangase niwine i-competition yokuthi nihambe niye eMauritius, all expenses paid for 7 days, nize nithengele ngisho izimpahla enizoyigqoka lapha for 7 days uma nifika lapha? Ungazizwa unjani? Yo, ngingajabula kakhulu. Nkosi yami. Hayi ke ngingajabula kakhulu. Hayi ke kuhle kakhulu ngoba usethubeni lokuthi uziwinele la kwi-station sakho osithanda kakhulu kuhlelo lakho le-breakfast show yantambama. All you have to do is answer one question. Kungabe ready? Yes, ngiready. Kungabe utholeni ngeValentine? Kungabe isithandwa sakho sikunikeni for i-present ye-Valentine? Ungithengele i-cellphone namakhamera o-4, wangithengela ne-power bank. Angithi sikune-load shedding nje isihlupha. Uyayanga ngithola sethi ngcono akangithengele ngizohlala ngishajile i-power bank. Wow. Okay. Yes. Siyakubongela kakhulu
Kodwa ke akuyona i-answer asinike yona lana umuntu wakho. Angazi noma mhlambe ungakwazi ukusinika enye i-answer mhlambe ngoba leyo hayi cha bandla akuyona. No, kube ama-roses, kwase kuzoba ne-frying pan. Uthe ufuna ngithengelela yona ngoba enzela ukuthi kube nento nje engiyohlale ngimkhumbula ngayo noma ngabe sehambile emhlabeni. Uthe nje i-frying pan ngoba ayiboni. Yeah. Yo, hayi that's forever wena wakho ngempela ke lokuthengele leyo. Ocabanga ngisho ukuthi ngisho sedlulile emhlabeni kube khona onakho akuthengela kona ngeValentine. Kanti ke cha akuyona i-answer. You have the last chance ukusitshela ukuthi uthengelweni ngeValentine because lokho kubilo sakushilo cha akukona. Ayibo. Bekune-slab se-chocolate. Hayi msakazi ngicela ungenela wesine Hayi kanti uyithathe place dokhuluma ngazo ngoba mina ayithengwanga yimina. hayi awungiyeka Thando hayi ngeke ngikhathele wena. Ngikuyeke ini ngoba wazi kahle ukuthi mina ngikuthengele la ama-rose eplastic because wathi awathandi lawo original ngakuthengela nekhadi nenkomishi. Lezi dokhuluma ngazo uyithathe. Lalela unyaka nonyaka wena ngithengele inkomishi for 7 years ngithengele inkomishi. Ayikho into engena inkomishi la ekhaya ekhiwayo. Zonke inkomishi zakho zilapha enye isebhakedeni lefupho enye kwelikafaweni yashukela ungikhathele wena. Ne-plastic ye-flower iflower le-plastic ngizolenzani kahle kahle Thando. Liminishana i-plastic flower. Ayibo nale nkomishi yabo le nkomishi eyilethe this time shaya uvala angazi ukuthi uthenga yiphi imall. Kulawa ama-mall agcwele la ama-tile ngoba ibhaliwe ulove ibhaliwe ulive. Angazi noma uyibona yini. Hayi msakazi mina angiyazi-ke lento le angiyazi lento ngiyayiqala mina ngoba kwale mpuphu asichomela ngayo ukuthi uyikha ngenkomishi yami I'm sure ukuthi uyithole nje ekhanseleni le-EFF uzokhankasa ngoba abanamali kabi kaSinehe abanayo imali yokuthenga impuphu sebezokwazi ukuthi bazongichomela kanje ereyidweni. Kodwa uthando banalo-ke noma kunjalo banalo ngoba basitelile impuphu yakhe. Mina yini engizoyithola ngeplastic hayibo. Bangaka abantu abakuthengela ama-gift njengoba ubali uyofika ku-3 ungakafiki kumina. Uzobanikani wena buzobafika ngani? Ngicela ungenelela lapho siyakhumbula ukuthi si live emsakazweni balalele emakhaya. Ngizocela mhlambe siyimise yokuthi sixabane mase sibonana kodwa singasebenzisi futhi amagama amabi singasebenzisi nodlame. Kungenzeka ukuthi kudide angazi nokuthi ngizothini Sinehe kodwa nawe Sinehe mina bengithi wena ubuza izinto eziphilayo ungangitshela ngani ungitshela ngeflower le-plastic ungitshela ngani ngenkomishi le ebhalwe ulive esikhundleni sikalove mawukuthi ubeqonde ulove angazi noma ubeqonde wona yini noma vele ufuna ukwenza lento ayibhale lapha. Mina ngithenga ama-rose eplastic because ngithenga ama-rose angabuni ngifuna into ezohlala forever. Wena usungichomela ngalokho ngoba phela umuntu umekuthengela ama-rose engewona weplastic futhi ukutshela ngokusobala ukuthi lento yeni isazobuna. Mina bengithenga into ezolasta forever wena. Into ephilayo vele ngelinye ilanga fanele ife. Imbali fanele ife. Le mbali engafi imbali enjani ungenza islim. Ngisho ngisethune le mbali izohlala ikhona. Ungenza islim. Hawu. Ayibo ngeslim. Ngizocela sithathe lapha ikhefu. Ningaphumi efonini ngisafuna ukunilalela nixabana ngicela ningaphumi kodwa nje sizothatha lapha ikhefu siye ezitolo ningixolele ke balalele emakhaya kumele siye ezitolo ngoba phela siyadayisa nokudayisa la kulomsakazi wethu mina ke ngizoqhubeka la ngibe ngibalalele makukhona okunye iprogress eyenzekayo ngizobe sengibhala ngayo ke mhlambe noma iko ladies house nofica khona ukuthi kuqhubeke kwenzekani phakathi kaThando noSinehe hayi ke asiye ezitolo. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.